ukuze lizoba ngamandla kaNkuluNkulu. Uyabona ke malithi iBhayibheli mphathi lingamandla kaNkuluNkulu kusho ukuthi ayikho into engama phambi kwakho, ngoba sizwile lithi iBhayibheli okuzelwe nguNkuluNkulu kuyalinqoba izwe. Okuzelwe nguNkuluNkulu ayikho into engamelana nawe uma uphethe izwi lesiphambano. Lingubula kwababhu kodwa kwabakholwayo, lingamandla kaNkuluNkulu. Noma ngabe yini ongabekelwa yona kodwa uma uphethe izwi lesiphambano kuqhela izinto endleleni, hayi ngoba unamandla okuqhelisa kodwa ngenxa yokuthi ukholizwe lesiphambano. Ayikho into ekwazi ukumelana nawe. Kwenze njani mphakathi uphethe izwi lesiphambano? Abanye bavuka ekseni benqunyele kwathiwa lolu suku angeke azaliqede, kodwa namhlanje ngizomemezela ekseni ukuthi mawuke waphatha izwi lesiphambano ubonakala liyoshona. Beyibuza abantu bebekenzela uzungu ukuthi kwenze njani nali lishona ilanga. Inkinga bazi ukuthi uphethe izwi lesiphambano lingubula kwababhubhayo kodwa kwabasindisiweyo lingamandla kaNkulunkulu. Namhlanje sizomemezela nje izwi lesiphambano mphathi wami ukuthi ake sithatheni lona ithandwa senkosi sikhuphuke nalo. Liphi lezwi lesiphambano esikhuluma ngale kuseni ukuthi khona indoda eyafa ngelinye ilanga eGolgotha, athi mayibhala kahle Isaya ethi ngemvimbo yakhe nathi saphiliswa, ethi ngegazi lakhe ethi impilo zethu zathola ukukhululeka. Hayi ngoba sinamandla kodwa sibambe izwi lesiphambano. Namhlanje kuselithi iBhayibheli kwabasindiswayo lingamandla kaNkuluNkulu kodwa kwabachabalalayo lingubula mphathi wami. Nali nje izwe ekseni bazalwane, ake sibambeni lona sivuke nalo. Ngiyakutshela mntaka mawukwavuka nalo akukho mthakatho ozomelana nawe, mawuke wavuka nalo akukho madimoni azomelana nawe. Nalawa bekade ethe uzoginqika ngemoto namhlanje kodwa mawukwalithathwa liphakamisa izwi lesiphambano uyonqoba. Nalaba kade bakwenzela uzungu bethi baxoshisa emsebenzini namhlanje kodwa mawukwaliphakamisa ekseni umuntu asekhaya izwi lesiphambano, hayi uzawunqoba noma ngayintoni obhekana nokugcina mphathi wami. Mwake walibamba walikholwa ufana neTLP. Uyabona ke iTLP ayimiswa lutho, noma thiwa kubeka amatshe yakhudluza, noma thiwa kubekeni yakhudluza. Lalela mawukwalibamba walikholwa noma ngathiwa yintoni abangakubekela namhlanje kodwa mawukwalibamba waliphakamisa leyo nto ibona ingakafiki njengamadimoni ayekhola indoda yasemagadara. Lithi iBhayibheli eza kuJesu athi senzeni kuwe ukuba uzosihlupha lapha na. Kwenze njani? uJesu wayegcwele amandla, amadimoni athobela yena, hayi ukuthi uyena wathobela wona. Ekuseni phakamisa nje izwi lesiphambano umuntu asekhaya, whatever obhekene nayo nanti izwi lesiphambano ekuseni ake ulikholwe enhlizweni yakho liyaphenduka libe ngamandla kaNkuluNkulu. Asithandaze mfundisi 30 seconds. Baba othongcwele liphile linamandla linguwe uqobo. Khulume kahle ngalo baba ekuseni egameni likaJesu. Abantwana bakho